Ngiyakubuza mina ukuthi wena Ntesa ngicela umtshele ukuthi uyayidayisa vele idakamizwa le moto le efika la ezathi njalo ntambama nasekuseni isuke iyaphi kanti yini lo usuke ithathe emotweni wena Ulikhona isidakamizwa sekwasithola kanti usuke uyolandana emotweni le usuke ubuye uphethe imali noma uhamba Sesekhuluma emotweni bese ubuya Iwe mina zikhona kanti ziphi Sisheshisele bafu kuningi esikhavayo ukuthi eThekwini cela sisheshisele bafu cela sisheshisele lalela emkhulu cela sisheshisele sifuna idakamizwa Umntakazo yabo lento le khipha idakamizwa imani imani lento le izokhatha umoya lento le izobulala lento le ingozi lento le ukhatha umntwana wami razo mana razo lento nawasele ngiyacela yilo kuphela khona awekho amanye razo kuney'ngane esizidlala ibhizinisi nigcisha amanentuza ama-drugs manje sengizama nami isimo ekhaya isimo Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshila majongosi into abayikhonja bagangile inhluna emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhindi esincane esiqokwa ingane kuphela. Namhlanje sila esitenga siswe sibhalele wena wathi cha asihlabe sulawule unenkinga la. Ngicela ubingelele masuchazela ababukeli ukuthi njengoba ungibizile ngusikhindi esincane ungibizeleni mama. Ukhuluma nami ngiyaphila mina ngumama Msweni mina eStenga ngibhalele umzansi ngenkinga yengane yami ingane yami ilama drugs iyawadayisa futhi ngibone ngokuthi bangabe ehleli la endlini bayanokho abafana leminyango yanokho amantombazane benokho amantombazane abafana kubuye kushawane khona lana kunemoto enhle nje nokufika lapha ezantsi la ezantsi emgaqweni aphuma ekuyona angazi yini asike ebuya nayo kodwa khona asuke ehambisa mase ebuya nento kwenzeke isikhathi ubuya nemali kodwa angibonanga ukuthi yini lade ehambisa lapho ngelanga buya afike lo muntu uzomshaya khona la ekhaya ufuna i-cash up yakhe ngimbuza ukuthi yini i-cash up yani le akasho ukuthi i-cash up yani ngiyasola ngathi akayidayiseli yena ngathi unomuntu amdayiselayo lo osuke ezolanda le mali le manje mama uthi udla idakamizwa udayisa idakamizwa awazi mhlawumbe uhlobo lesidakamiswa alisebenzisa kuwuphawuda nje ngeplastikana kungabe yini umhlophe intashe noma yini angazi bayibizani kodwa nje basifaka emakhaleni okay so ngingakho ukuthi kufika ngizobe ngisathuka ukuthi uma ukuthi unga ngiyathuka ushuthi abantu beyimoto vele igenge le eyimoto vele banda zona lezi right amapholo imoto right amapholo amapolo okay ngifuna ukwazi la ngoba phela ingane yakhe egcineni yavundlala kuwe for 9 months but ke ingane phela mayikhula usungazi izongena izodlula kumapha ama challenge empilo izodlula kuphi kodwa ngifisa ukwazi ukuthi ingane yakho umfana wakho bayigama Unjabulo Unjabule bewumuntu onjani bangaki abantwana kamzala wabayedwa nje be right sonke lesikhathi ngoba esikoleni primary be right high school wazwaya ngisho university ukuthi kwenzakaleni nama ngize ngikutshela washintsha manje nje ususe enkingeni buka ukho TV la ukho uyathatha yonke into yathatha uyadayisa bese shodelwa le imali le ifunwa yilo muntu lo udayisa izinto la endlini ukuhlaza futhi uhlaza i-support injani mayitholile lo ma ngishisinga udlula namagwinya ama takeaway ama fried ongenzeka la endlini mhlambe mangase kuthiwa nje kungena umunkhwanazi ngavundulula ngaphuma ama drugs like zingaphuma idakamizwa ngoba angimazi uyifihlaphi kodwa khona la emakhoneni amaphoyisa akaza kuhlupha mhlamba afika ukhona la mhlamba bengakafiki ingakho bengibhalele nini sizongisiza kuqala ngoba ngimxosha uyabuya manje angisazi njani ngiqale nikhulume naye nini mhlawumbe ngingakwazi ukungisiza abe right sikwazi ukuxoxa naye kwazi kwanzima ngiyakubona ukuthi umuntu okustressayo yena unazi ingane wayiphika yayikhona ngithi babebhema bonke
Unjani bafo? Akekho besaphumile. Iqembu lakhe leli. Libona impela lapha. Okay. Okay. Uyahlupha lo mfana. So kunjena nje njengoba ngqoqoza abantu nje. Bengithengisa usidla sonke isinkwa akangishiye ngisho. Yo uma Kodwa imali uyayiphasa ngiyayibona iphethe imali engaka. ngiyasiza isitori sakho ukuthi umuntu khona ingane phela uthola ukuthi uyayizala ifuna sifuna nanokukushaya nangendlela Uke kuzame lokho. Ingakho ngibize nina nje. akaza kushaya kodwa kwefuna ukuyenza. Uyabona ukuthi kusondela khona manje. Yo. Madoda. Kwaze kwanzima. Ithi one nto nje. Njengamanje ke njoba sengifikile manje. Njoba ukhala ukuthi uhlaza thina simshaye kumuntu but siyakwazi ukudiscipline. Nange ngene. Nangu ngikhuluma ngayo mbo udaka uyani lama drugs. Manje ndoda. Uyaphila mfowethu? Right. Ngihlale phansi. Ngena bafo. Ngihlale phansi bafo. Ngena. Awuboshwa ngenihlale phansi bafo. Hlala phansi bafo. Awenze lutho ngenihlale phansi bafo. Cela uhlale phansi. Uhlale la. Uhlale la. Susa izinto lezi kini vele uyibeke kahle lapha. Cela bafo. Susa phela lezi zinto lezi. Zisusa izinto lezo hlala kuzona lezi. Yo, wasenkingeni mama. Cela ususele lento lezi zinto lezi. Beka lapha. Hlala phansi wendoda sikhuluma siza wangena bese sisazokufuna la uhlala hlala lapha phansi. Uyaphila? Siyaphila mfowethu wena unjani? Mfowethu usikhinde sincane lo. Ngiqhamuka from uMzansi reality. Uma wakho lo angithi uyamazi uyakuzala. Uma wakho angithi awungikhumuleli izibuko bafuthi ikhumula ibeke phansi ngoba manje noma ungibolekela ama-rappel umfake la sizokuxhuma la ungathuswa amakhamera beka la mfowethu noma nje uyiphathe lezi ngicela ungixhumela yena lalela bafo uzolalela mina angifuni isiphendulane ngizokulalela makumele ubuze ngizokunika ithuba ubuze so right god yeah okay bafo usikhinde sincane from Mzansi reality silungisa isizwe ke thina if kungahambi kahle kunesikhalazo ngomuntu ongenzi kahle sike siqhamuke sithelele kukhona la ungenzi kahle khona kumzali wakho mhlambe ke kubangani bakho wenza kahle kodwa nje njengomzali wakho ekuzala uzama ukuvikela kwezinye izinto mfowethu udayisa ngeyidakamizwa wena nginama bapho ukhuluma nami udayisa ngeyidakamizwa wena kodwa kumuntu engayazi ngiyakubuza mina ukuthi wena udayisa ngicela umtshele ukuthi uyayidayisa vele idakamizwa le moto le efika la ezathi njalo ntambama nasekuseni isuke iyaphi kanti yini lo usuke ithathe emotweni wena khona isidakamizwa sekwasithola kanti usuke uyolandana emotweni le usuke ubuye uphethe imali noma uhamba sesokhuluma emotweni bese ubuya nento base bengibheka bazi inkinga yethu lenkinga. Okay, la ma cash up uhlezi ukhuluma uma wakhe kuze mafonini. Imali esengiyibekile akunganga. Wayekushayela umuntu efuna imali yakhe. Ngisi cash up kuyena ukuze. Wayekushayela pho umuntu lo wayefuna cash up yakhe. Cash up uyasebenza ni wena? IPTV la endlini pho manje. IPTV la ngoba kuthiwa imali wadla imali ye cash up le. Isivi nje ngike ngoma movie ngathi. IPTV na TV ayikho nje. Ike singanga lana. Lalela baba. Yabo la ngoba ngila angizeli ukuzodlala ngisho. Dala shuthi ungakuyena shuthi nami ngiyakuyena cause lento engiyenzayo wena ngabe uvikela umzali wakho kodwa wena ubhizi ungenisa abantu lana bebhizi bayanokho ubusuku nemini la uma ngakwazi ukulala ubuthongo. Kodwa mina ngihambela into engayiboni ngizwe wena udayisa ngidakamizwa la ngaphambi ukuthi kuze kungena umkhona sila ekhaya kuyifikele mina kuqala ngizwe. Idakamizwa. Bafo udayisa ngidakamizwa wena la ekhaya. Angizidlozi. Uzoyikhipha. Awuzidla idakamizwa njoba udaku njena Uzoyikhipha. Njoba udaku njena nje ngakutshela uzoyikhipha. Uhlala udayisa ngendawo. Awubhemi idakamizwa wena. Awubhemi idakamizwa wena. Ngibhema nje. Unjani manje? Awubhemi awukhumula ikepezi ndoda awukhumula ikepezi. Unjani manje? Hayibo. Khumula. Khumula siyakhuluma. Khumula. Lalela ngifuna ungizwe ndoda.
ngila Already now. yes umakho uyena impela uthe angizama ukuphuthuma la kuwe ngizama ukulungisa isimo sakho mfowethu udayisa ngedakamizwa wena uyaphika noma cha Akayikhiphe. lokho ngathi Akayikhiphe. kancane nje siboleka isikhathi sakhe sincane nje awuyisebenzisa idakamizwa wena Ngakho idama ezoyiphumela endlini. lalela Uzoyikhipha. Bhuti lo ungayenzi into engekho. idakamizwa awuyisebenzisa idakamizwa wena Mina ngiyithatha idama ezo. shuthi mase singene lesiphume ngale ngeke siyithole Ngicela ngene, ngicela ubheke. njengamanje khona umunye ukhwabadela lalela ngizozwa mina ngithi Uzolimala. ngizolalela ke ngithola TV yami. Ngiyachaza nje. imali lalela TV yami already now. Ngisho ifoni anginayo. Imali yami ngimfundise ey'koleni ey'bizayo ngithi uzoba right. awucabange nje ukuthi umzali wakho umthanda kanjani ufunde ey'koleni right right waya e-university kwakuhlulela kubhizi manje ubhizi neyidakamizwa Mzala. nje umayina Angidayisi idakamizwa. Angidami. lalela sizosiza wena la sizosiza uma wakho kufanele lala ubuthongo laba bantu abangqongqozayo laba bephuma bengena namhlanje ngizobavala ngifuna kodwa ke ngaphambi ukuthi sihamba ukhiphe lezi dakamizwa uphinde futhi ungitshele ukuthi ubani lo ukuhambisa ama-cash-up kuyena Umuntu wangaphandle ke loyo futhi ngazi iKongo ngazi Nigeria ngazi uthini kodwa wangaphandle. Mina already lento le. Umnyama nje unetshebe umuntu. sekusukuma mina sicela usikhiphele idakamizwa njengamanje eyikhona namhlanje lo muzi uyavala ukudayisa idakamizwa kabani sibonge kamsweli la ekhaya kuyavala ukudayisa idakamizwa cela usikhiphele idakamizwa baba siyacela Mzala ayidayisi idakamizwa. Okay, yimi okay. angifuni Ngizokhuluma okay. Ngizokhuluma phela. cela usizo silekelele Ngizokhuluma. Ma ayidayisi idakamizwa. Uyayidayisa Ngisuke ibekiwe mina. zikhona kanti zip cela usinike Sishashisele bafu kuningi sikukhavayo ukuthi eThekwini cela sishashisele bafu cela sishashisele lalela emkhulu cela sishashisele funa idakamizwa Ngicela yabo lento le. khipha idakamizwa Imani man wo. Imani lento le izokhatha umoya lento le. Izobulalisa lento lena. Bayingozi abantu basibulala. Wena bangalandela. Mina bengikhuluma nje Mengikhuluma mina yafana. Ngiyafaka lo azofika nje mina. Azofika mina. Azofika oba namhlanje A few moments later. Ingozi lento le. Mana razo lento ukiba. Lento likiya razo. Yilo kuphela kuphela khona awekho amanye razo kuney'ngane esiy'zala ibhizinisi nigcisha amanentuza ama-drugs manje singizama nami isimo ekhaya isimo siphi kona kuthiwa ngodli wena kuthiwa ngodla kukhipha ilutho la ekhaya ngiyazama nje umabo ngiyazama razo uzama mama lona ukhipha ukuthi uqala nama-fry wena udla ama-fry wena la behlala khona la bebhemele bangane razo labantu bafika ngabazi ngabangane what next mzansi okulandelayo njengamanje ngifuna ukuthola le supply ekuyiyona edayisayo la ngoba manje ngiyezwa kuthiwa kubhizi lana ufuna nabantu wena ngenxa ukuthi kuba ngumzila la ukuthola udayisa idakamizwa manje ngisiza-ke mina manje ngisenkingeni usenkingeni yani you put yourself enkingeni sizokulungisa-ke lokho njengamanje ngifuna ungitshela ukuthi who's that fucking guy omdayiselayo ngithola ngifuna ukuthola ukuthi ubani lo omdayiselayo uzongitshela ukuthi ubani lo omdayiselayo uzomkhipha ngoba umakho ufuna ukulala ubuthongo la ekhaya otherwise
Get the fuck hamba ufuna umqasho Ukhumbuza nesibhamu Hamba lo muntu udayisa le. esefuna imali yakhe la. nje. wena Ngiyasho. awuhloniphi unyoko Kodwa okuzalayo. bayeza kodwa. Shit. Lalelapha. Uzongitshela ukuthi ubani lo omdayiselayo. Mhlawumbe useyeza kusimanga. Angimazi nami. Ebaba. Hashi. Ebaba. Asizonile manje ngomasila. Uyangithola? Ngithe mina ngifuna ukubeka isandla. Anginalo ilungelo. Uthi mdala ngiyakubona. Ubani lo mdayisela? Angimazi kama lakini mina kufika abafesi lebe engibaziyo. Yibona engibaziyo engakukhombisa bona. Ngathi umsebenzi wenza kancane. Angifuni umthinte kakhulu. Ubani omdayiselayo? Angimazi, angidayisi. Mina ngibeka imali. Ngibekile mina angidayisi mina. Ungakudlalisa uMary go round. Uyangithola? Okay, ngiyadayisa. Angimazi kodwa. Ubani omdayiselayo? Angimazi nginike umuntu engizona nami. Mina ubuka isimo sami la ekhaya wasengiye. Sinjani isimo sakho wena? Ufunde ey'koleni ey'bizayo wena. Wafunde e-university. Isiphi isimo esiqakayo? You shit. Khona Ngiyangala asibonga ukufana. Sitshela ngabe ikhongo noma yini iNigeria leli olidayiselayo. Angilazi. Ngila ey'thendeni zakho uzongitshela ukuthi ubani lo omdayiselayo. Bazi abantu abanginikeza. Angidlali njengoba ngila. Yazi, angidlali ngithola. Ngifuna ungizwe kahle ke manje. Angidlali njengoba ngila. Ubani omdayiselayo? Ngicela siqede. Ngifuna ukuvala ishow. Isikhathi sengihambela isikhathi. Ubani omdayiselayo? Ngiyamazi. Ubani lo omdayiselayo? Hayi mina akaze ngitshela ukuthi uba. Mina la fika kupaka imoto la kuzigcwele abantu ngizothi uba mina Iyo ole. kodwa uthatha kuyona imali. Basakaza afike lana. Akafiki lana. Listen. Uyafika nje uthatha imali Lela. Ngithe isho ngiyayivala manje. Angifuni ukuyivala kabuhlungu. Ngiyangithola. Mbuthi mdala. Ngiyakukhombisa umuntu ongamkhaza ke. Umuntu ongakhuluma ke amazi mina owangazisa yena ke ngamkhombisa ngayisa kuyena ngiyacela. Cela ningisa kuyena ke. Ngiyacela ke ningisa kuyena. Ningise kulo wangifaka lana ke ngiyacela. Because mina wakhuluma nami engasi uzwana nami bengafuni umtshela uma ngalento le ngiyaxolisa already kodwa akusiki ukusanda kwami. kodwa usungimoshile mntanami. Angidayisi mina ngabatshena nama ngifunde ngihlanganisa ama drugs nami ngabacela. Ngina-TV nginafoni ngina-microwave. Lalela. Bafuthe madala ngiyaxolisa ngiyacela. Lalela. Uthe ukhona umuntu owakufaka kule nto angithi. Umfesi ube ngiphila naye uma wena uyama befika la icekeni. Lalela. Khonzile yazo. Sizomthola lo muntu. Ukuphi uhlala la eThekwini noma uhlala la eSteng noma uhlala eThekwini? Ngiyawazi ukuthi angeke ngizomthola. Uhlala eThekwini noma Uhlala khona la around umuntu angifaka ukhona la eduze. Ufika la ekhaya. Basangazi umuntu osuke emthumile. uthe Lazo ukhona umuntu wakufaka kule nto. lazo umfana nje Lalela. Yabona ke manje ke sizozwana. umkhomba. Sizozwana mina nawe. Singabe sayimemeza kakhulu ngoba sesifaka amanye amagama abantu kodwa siyamdinga lowo muntu owakufaka kule nto ukuze sikwazi ukuthola loyo omaqhuzu. Ngiyawazi wakho kodwa ngami Asamba ungabusaqaqazela seku-right manje manje usukhupha idaka Ngiyashaya nje. suqala ucula akekho uzokushaya khuleka asifuni futhi zisukumele wena igadi ngakudotsi ngoba sukuma samba sukuma cathuza sukuma phela sukuma already ngeke. sukuma ungafuni phela ngithi ngiyasebenza sukuma samba woza shit Lazo ukuthi madala ngiyacela ngizokhomba. Shona khona. Asamba Ngizokhomba. hlafuna popo lalela unganginiki number wrong ngithola Iyona le number ngifona kuyona. Ifoni yami ayikho kumina. Okay. Ayisasile bona. ngibuze phela ekugcineni usuthi 33 banga ngifuna ukufonela abantu lana 0343 Razo. Okay. Ake simkhumele. Bambe, Razo. Asikhale kuye ke mana ku. Sifonele le ndoda ke manje ethi yiye yamfaka kulo line lo. Ngoba manje kuba ngumzila la. Ayingene nje lento. Ayiringa ayisho lutho. Ngizodwa iyona. Mana yes yima phela ngilinde into ifone ayiringi. Oh nayo ke. Ngifuna bemuza abalaleli. Bafo. Sure bafo. Phela bese ngiphelile lana phezi. Ngiphelile stock sami siphelile phezi imali yakhe iphelele base abantu bayafika istock asikho sheshe saphela ngicela bese ubuye phela phezi. Indlela fast nje senze njani namhlanje Abe ngiyacela bese wami bese ma phela amanoki lana bese yabo angichaza. oh
ngaza nabantu angikwazi ukuchaza bafuna into nami ngihlukane hayi khululeka ngibuye kosilanda vele sikhona isitoko okay Uyabuya? isikhashana ngizovela ngalapho-ke ntambama ntambama vele ngicela bese uyabona nonsense siyenzeka la vese uma ungashesha kuphela yilo okudingayo lapho sengijikisa abantu ngazi imali esisiyiluzile manje hayi khululeka uyazi vele sikhona sokhululeka ngizokuphatha isicacakuze bengalokhu bekuhlupha kakhulu eyi bengingathembi ukuthi soshesha hambe kangaka lesitoko. alright ubona ngabe Mzansi, ngicabanga ukuthi khona kuzokwenzeka njengamanje siyamthola umfula efonini uzosiletha istafu lese kuthiwa siyashoda and then sizobe sesisuka siyobona lo osomaqhuzu siyobona lesidleke sakhe ukuthi njengoba epheka nje ephekela upoison ephekela izingane zethu ngabe ucashe kuphi so wena Mzansi ozokwenza nje ngicela nje ukuhlale nje ulokhu nje ubukile njalo nje ngoba silinde lo ozoletha istaff lesi esibulalizwe kangaka ngikhona fonini babukeli bami thank you